Lenkulumo lo eyawo wonke umuntu wesilisa oselobole nosazolobola. Nakho ke umuntu wesilisa okumele ukwazi ungayeqi kakhulu lenkulumo, okumele kulindele kumuntu olobolile walobola engalibuzanga ulwazi olunzule kumuntu wesifazane ukuthi kungabe la ohleli khona ikhona yini. Uma ulobole intombazana ekhuliswe istepfather ihlala khona noma wayo, ubaba ongayizalo wayikhulisa waze wayibona isiyintombi wena usungakwazi ukuthi isingezi izogada ikweni ibe yiphoyisa. Uma kwenzekile waze walobola lapho lelo khaya, niphinde futhi kube umuntu kumanje ozolobola ingane ehlala kubo ebiza isibongo sikayise yaphinde ahlala khona kodwa yenzelwe lutho. Nakho kumele nikwazi nisazoqala phansi nilobole kusazokushaya kakhulu wena muntu wesilisa, ngoba umsamo nabanikazi okuyibona kumele bemukele ilobolo abakatholi lutho ngengane yabo, abakadli lutho ngengane yabo. Ngakho njengoba ulobola nje lapho ehlala khona uma wayo, egane khona uma wayo, igama lithi ikhulisiwe, usazoba nenkinga ngoba wena uthi ufuna ukwenza iqiniso kuloba bokhulisa ingane. Uyakhohlwa ukuthi iqiniso layo yonke lengane lisemsamo alikho kuloba boyikhulisile kangako. Likhona kuloba boyikhulisile ngokwasemhlabeni. Kufuneka athole ukunconywa, ukubongwa kwakhe ngokukhulisa ingane yena ezubaba obekhulisa ingane angayizali, asithole nesendlo sakhe ezubaba. Nayizwa ke manje lesondlo iqhamuka kanjani? Isondlo sifunakala kumuntu okhulisa ingane ongasiyona eyakhe, obenza nje uqinisekisa ukuthi lengane le ngenza ifavor, bayibiza kanjalo ngesingisi. Angifundanga phela mina, anginayo igama elingaphezulu kwaleli. So ilowo muntu ofuna ukuthi ethole isondlo abongwe njengokukhulisa lengane, akumniki igunya ukuthi akalobola ilobo, akamukele ilobolo. Ayi yabona simnandi sintu sethu. Yayizwa manje, uyayizwa ke manje la ifike bemnandi khona. Yena ilobola kumnika igunya lokuthi alimukele, kumnikeza igunya lokuthi abongwe, athiwe siziqu ngokwasemhlabeni, uwenza iqiniso enganeni wayikhulisa. Noma engaba khona beyingxenye yelobolo makukhulunywa azolalela abeka indlebe, kodwa lithi iqiniso lengane ayilotshelwe koni nalume bayo. Ayiswa manje. Hayi bafana bakithi isintu kodwa simnandi. Bafana bakithi yabo kube kuthiwa safa kwezikoleni, hayi khohlwa. Kodwa singavesi 100 over 100 la. Akumniki igunya lokuthi yena akamukela ilobola lidle. Cha. Akamkhulu kunomsamo walengane. Yebo uyibhekile lengane, yebo uyikhulisile lengane, yebo uyenzela iqiniso lengane, kodwa emsamo wayo uyayidinga la iregister khona lengane ngoba iregister kuphi? Komalume bayo. Yayiswa manje. So ke wena olobola la obona khona ingane ikhulisiwe, waphinda lobola ingane kayise, usazoqala phansi ulobole ngoba abantu okuyibona abanomsamo abadinga lengane abaregister khona abadle lutho ngengane. Ngoba namhlanje iyahlupheka, ihlezi ifona ubusuku nemini, abanye befika bezokhala ukuthi ilobola endaweni errong. Buzisisa umuntu wakho ngaphambi ubumulobole, njengoba nje uhlala la, uhlala ungakhona noma uzaleka kanjani, because u90% uthatha inkolo wayibeka ekhanda wabhala akushadi. Kunamhlanje kunabantu abahleli nje bahamba ngeemoto bahlonishwa, abashadile nhlobo, abakhiphela ngisho bebehlala ngesontweni besonta. Hawu kwathiwa umama mfundisi, baba mfundisi, bazela ingane ithi yawu sizala bashadikazi. Kuhle kumnandi, iyabuyiza inganeni. Nathi la imnandi khona. Hayi bafana sithi usakithi kodwa khohlwa kwisintu bafana, khohlwa. Iyabuya manje izaphi? Ize inganeni. Kumnandi namhlanje abazali bayahlonishwa, bahlonishwa bahamba ngeemoto, babezana ngobhebhebe, becaba mncwa ehlathini. Inkinga ize inganeni kusasa. Impilo ikhombaphi? Emsamo kwisintu. Baqhoyisana umama nobaba, wavuswana kubo kababa, umama wenu wakhishwana ngenkomo omncamo kubo. Laba saba khona isicawu, laba khona ibhokisi. Yayiswa manje. Hayi bafana bakithi, wena lobola endaweni errong, khohlwa, sazophinda ulobole futhi ngikutshela. Zihluphe buza.
Hayi bafana kodwa isintu sakithi bafana bakithi. Khohlwani la bafana khohlwani. La kuyokhathala nina khohlwani ngiyabonga ethuba.